Hallelujah. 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 Ngike ngezwa uNcandweni ehlabelela ethi aba ngcwele basendu ulo bali phathalelo gama lwaba udontholo lwabo ezi hluphekwenisa. Hallelujah. Ikameli hleli nama adlali ikhokho elokha mawuliphathe wehlelwe ukufa. Hallelujah. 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 Alikho elinye igama bazalwane. Alikho. Alisoze labakhona. Angakhona amanye kodwa elinjengelika Jesu alikho. Alisoze labakhona. Kukhothama izidalwa, kukhothama ingelosi, kukhothame konke okudaliweyo ngalo leli gama. Alikho. Alikho, alikho, alikho elinjengalo. Hallelujah. Thank you so much, worship team. Hallelujah. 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 Ngiyacela to acknowledge umfundisi ubaba ogama esaphumile. Ngi-acknowledge make ngaphambili. Ngi-acknowledge ubuholi bebandla, abafundisi bonke, omama, obaba, intombi, insizwa, abantwana abancane, ngelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela uku-acknowledge abanewethu engifike nabo lana ngelihle igama lenkosi uJesu. Ngiyabingelela worship team ngelihle igama lenkosi uJesu. Hallelujah. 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 Acts chapter 1. Hallelujah. Hallelujah. Iverse elilodwa nje ukonga isikhathi, verse 8. Acts chapter 1 verse 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Bengisacela ofunda ngeSiswati angisize noma ngesiZulu. Kodwa nina ndawugcwaliswa ngemandla nasefikile kini moya longcwele. Niyoba bofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube ngisekugcineni kwemhlaba. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Mhlawumbe for ukuba ngibeke ukuthi sikhuluma ngani namhlanje kwenzela ukuthi ekhaya mawubuza ukuthi bekuthiwani inkonzweni bekukhulunywa ngani, ngizokhuluma ngomuntu umoya ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. The ministry of the Holy Spirit. Hallelujah. Umuntu umoya ongcwele nomsebenzi wakhe kwisikhathi sethu as ibandla. Hallelujah. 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 Phela bazalwane ngiyaqala ukuma phambi kwenu sokufanele ninginike le yanto ukuthi ngizizwe ngiphelele. Hallelujah. Hayi manje niyangishodisa ha. Ukuze ugcobo oluflow kumele luzwe ukuthi lamukelekile. Ngicela ningithande nginjena ke bazalwane nginje. Hallelujah. Hallelujah. Kuyo lencwadi lena
eyezenzo ke ngesiZulu. The Acts of the Apostles eyabhalwa uLuka. Hallelujah. Ebhalela umzalwane wakhe uTheophilus emxoxela nje ukuthi bekwenzakalani ngalesikhathi behamba noJesu. Hallelujah. Kuye kwatholakala ke ukuthi ngalesikhathi behamba noJesu, uJesu ubelokhu ebathembisa ukuthi kunomsizo ozayo. Hallelujah. Bekukhona nje isethembiso uJesu uma ngabe ebaxoxela labazalwane ebaxoxela ukuthi ngizohamba. Hallelujah. Kodwa noma bekubhlungu ukuthi uzohamba, ubebanika induduzo ukuthi kodwa noma ngihamba angizunishiya nodwa. Hallelujah. Hallelujah. Uzokela ethi kwincwadi kaJohn chapter 16 athi ningadabuki ilokho engikushoyo ukuthi ngizohamba, kodwa ngicela ukuthi ni understand ukuthi it is for your own good ukuthi ngihambe, ngoba uma ngingahambi lesi sithembiso asizufika, lo moya longcwele akazufika. Into eyenza ukuthi uJesu afune ukuhamba ukuze basale nomoya ongcwele ukuthi phela kufezakale ubuNkulunkulu bonke, ngoba uNkulunkulu muthathu emunye. So njengoba emuthathu emunye, ifunctionality kaNkulunkulu as ubaba bese yazeka. Hallelujah. Abeseke afukame lo moya longcwele, afukamele intombi kuzalwe umntwana, bese azwakale uIsaya ethi thina asinikezwanga umntwana kepha indodana, ukuze kuzofulfile kumbhalo ukuthi lapha ebuthathwini kumele velile phela nondodana. So indodana ke manje ukuze phela kuzofika owesithathu abakwazi ukukhabana, ngoba ngokwama functionalities kumele kushiyelwane, abakwazi ukufunctiona ngesikhathi esisodwa, irelay kuyanikezelwana. Hallelujah. So futhi enye into eyenza uJesu ukuthi afune ukuhamba ukuthi when he was flesh, njengokusho kukaJohn athi the word became flesh. So ngalesikhathi uJesu eyiflesh, umoya oyingcwele was with them, not in. So ukuze umoya oyingcwele abe in, enze i-dwelling place within us, kwamele ukuthi kube khona ohambayo ukuze azomdedela. Hallelujah. Uma ngabe sifunda kahle iBhayibheli silanda nje, siyazwa ukuthi the old prophets, uma ngabe mhlambe umuntu wayezofunctiona kwioffice lakhe lobu prophet, umoya oyingcwele would come upon. So kwakuwumuntu wesehlakalo ofika ngaleso sikhathi. So uthi uJesu ke ukuze nina nivinqasa yokuthi aphile kunina, kumele kuhambe mina. Ngoba manje uzolokhu enivakashelile, ngoba asikwazi ukuhlalelana ngokwefunctionality neorder yasezulwini. Hallelujah. Hallelujah. And uJesu had to be glorified. Sasingeke sakwazi to glorify him sinomoya oyingcwele osivakashelayo. Kanti uma ngabe hleli kuthina lento iconfession yosuku nosuku, because he is in us. So uma ngabe umoya oyingcwele ubengahlali nathi mhlambe besingakhuluma kunye namhlanje kusasa sikhuluma okunye. Kanti because of his dwelling within us, sivuke ekseni sithi uJesu inkosi, phakathi namabili uJesu inkosi, linetha uyinkosi, kubalele uyinkosi. Yini eyenza ukuthi sifinyelele kulo confession nokuba umhlaba uzanyazanyiswa? It's because there is a one ohleli la elithi izwi lenkosi umoya wakho uyisibambiso sethu, athi uyafakaza emoyeni abeselikhomba ifa lethu, uyibheze
Ubufakazi bokuthi we are the children of God. Kuthiwa now we didn't receive umoya wobugwala, but we have received the spirit of adoption by whom we cry, Abba, Father. That is the Holy Spirit. Hallelujah. Kwakumele. Hallelujah. So, uma sifika kule ncwadi yezenzo, umoya oyingcwele ngalesa sikhathi, because uJesu wayezo ascenda, kwamele ukuthi babe positioned endaweni ethize, alindwe endaweni ethize ngalesa sikhathi, because manje kwakususwa ibhanela iyonikezwa omunye. Hallelujah. So ukuze kube khona i-exchange, njengalokhu iJerusalema kwakade kuyindawo yokuhlanganyela amakholwa, kwakumele ukuthi babuthane khona ukuze umoya oyingcwele lowo ezothululwa. Hallelujah. Hallelujah. Angithi phela siyamuzwa nangumama waseSamaria, uma ngabe uJesu ekhuluma naye bene conversation ephuza amanzi nje niyayibona le ndawo, uthi lo mama lona ingabe sekuzokhonzwa kanjani ke manje, ngoba amaJuda athi indawo yokukhonza iseJerusalema, thina sithi ilapha, thina baseSamaria sithi ikla kule ntaba le. Azwakale uJesu ephendula lo wesifazane ethi kuzofika isikhathi abesathi futhi sekuyiso lapho abakhonza uNkulunkulu bengasadingi ukuthi babe seJerusalem, bengadingi futhi ukuthi baqobole le ntaba, kodwa bazomkhonza bekumoya, bamkhonze kumoya, bamkhonze ngeqiniso. Hallelujah. So lesikhathi esishiwo uJesu ukuthi sizofika, kwakuyiso lesi sikhathi esamenza ukuthi athi ababuthane eJerusalema, so that bezokwambathiswa umoya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Uma sifunda ke leli verse lika 8, kuthiwa nizokamkeliswa amandla. Hallelujah. When umoya oyingcwele comes upon you. Abeseke uJesu esezofezekisa lesifundiso sikamzalwane waseSamaria, abese athi uma ngabe senitholile kumoya oyingcwele, you will be able to bear witness eJudea, eSamaria, and to the ends of the earth. So useyabakhupha ke ngoku eJerusalem, kodwa they first had to stay there ukuze bamkele bese begijima naye ngaphandle ke manje. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu moya engcwele. Umuntu moya engcwele. Umduduzo, umsizi. Hallelujah. The comforter, the helper. Hallelujah. Hallelujah. Akayona into bazalwana umuntu. Umuntu. Uma ngabe siphuthuma nje sibheka from the book of John chapter 16. Sizozama nje ukumchaza ukuthi wenzani. Uthi mangizofunda ngeamplified, uthi uJohn, in fact kukhuluma uJesu la, kubhale uJohn, uthi uJesu, but I tell you the truth, it is to your advantage that I go away, for if I do not go away, the helper, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, the standby will not come to you. But if I go, I will send him to you to be in close fellowship with you. Hallelujah. So, uyini ke umsebenzi kamoya oyingcwele. Hallelujah. Ngizothatha kwakulo le verse ngendlela amcalucalule ngalo uamplified owayekade ehumusha leli verse. Uthi he is the comforter. Hallelujah. Yini i-comforter? Nizongisiza eSwaziland. Ni understand. Hallelujah. Ngoba manje kunogqidisano le language. Hallelujah.
ngizama ukuchaza icomforter ngeSwati hayi angiphume. Ngibuyele ngapha. Icomforter umduduzi ngiyakhola nani yasho. Umduduzi. But uma ngabe size sifinyelela kulento yokuthi kuthiwe umuntu ungumduduzi, kusho ukuthi kukhona ukulimala ekusuke kwenzekile. Bese sekuba khona isidingo senduduzo. Hallelujah. So uma ngabe echazwa kanjena kuthiwa uwumduduzi, kuzobekwa i-idea kumuntu okholwayo ukuthi sizoba khona isikhathi sokuhlephuka bese sowudinga umduduzi. So uJesu ukwenza kwesobala ukuthi ningangabo abafundi bami kodwa kunesikhathi lapho nizodinga khona ukududuzwa. Akusona isikhathi sokushaya izandla kuphela mangabe nila kulombuso kodwa kuzofika isikhathi bese sekudingeka ozoniduduza. So Elemana Kosidia ha Pradoshania ungumduduzi limano kosha libabando zekebradosia ungumduduzi ukuthi uma ngabe nje kwenzekile mhlambe walala ungekho sesimeni kodwa kuvuke into ethi in the middle of the night when my heart is broken alamano kosia I will rise and pray shane kosika ushaprania rise and pray. Ngamanye amazwi ichaza ukuthi lento kunomuntu ozothi noma ulale uhlephukile kodwa kube nomuntu athi phakathi nobusuku athi rise and pray, rise and pray, rise and pray. Yini eyenza ukuthi ukwazi ukususa ingubo ngalesa sikhathi kodwa in the middle of a broken heart is because kukhona okududuzayo uthi noma ngabe uhlephukile kodwa yiso isikhathi lesi. Rise and pray, rise and pray. Yini eyenza ukuthi uye noma ugaqa ngamadolo kodwa uqonda ukuthi ngizofika noma ngikhasa kwindawo yase-closet ingoba kukhona othe nje asiye uthi ubheka ngapha akuvusela ivesi athi uNkulunkulu usondele kulabo abanhliziyo zidabukile kulabo abamphefumulo udangele. Ubani owenza ukuthi umuzwe eclose noma ngabe wena udangele? Holy Spirit is comforting you. Uthando lwami kuwe luhla angisoze confession yomuntu oduduziwe le ebumnandi nasebuthimeni impilo yami obichonge kuwe hallelujah hallelujah hallelujah. Uzwakale nje unemihubo evuka ngaphakathi ngesikhathi sosizi uzwakale manje ungasuki kwi-confession anginalo uvalo kushiwa ngoba ngiyazi uyohlala uhleli nami limano Syria libani kabrashuria Elia ni masodia ni mariko seria ekatu seria wagiasi uloshala serina shania shete kabrasunia enia
is the helper. He is a helper. A helper who is present when you just cannot do it. Hallelujah. He is present. Ukubane wena ubona ukuthi mina I am physically here. Kodwa indlela engishayeke ngawo owami umoya nenhliziyo nengqondo akukho la. Kodwa somehow ubona ubuyela kuwena. Ubona ubuyela kuwena usukuthi uma ngabe bengenawo amandla. Kodwa manje ngiyawezwa. Unawo ke futhi ukuthi umoya engcwele enza umkhuba wokuthi akuvusela ivesi nje. Avuse ivesi ngesikhathi ozwayo manje ukuthi nongishayekile. Avuse ivesi athi laba bathemba kuJehova. Laba bathemba kuJehova. Laba bathemba kuJehova. They are like Mount Zion. They are like a mountain that cannot be shaken. A mountain that cannot be moved. They renew their strength. They shall mount up with eagles, with wings as eagles. Bayagijima bangakhathali. Bayahamba bangeni. Kwenzakalani ngezwe amandla manje ukuthi kunomuntu ongisizaye oye waba available mina ngingakhoni. Hayibo. Uswe nje ukuthi no mina bengingekwazi kodwa kusho ukuthi uyawuthola umthwalo wami. Ngingene ngithwele nje ngangezwa lutho manje uthi uwongi. Hlobo wami. Akusize akuthwalele umthwalo abesathwale nawe ngoba. Why? Who's la to help you? Hayibo, uyamazi umuntu ozothwala wena nomthwalo wakho uthi uyazizwa uzizwa indikhaphukhaphu. Hayi kukhona okususiwe. He is there to help you. He is there to help you. Umsebenzi wakho ukuthi asisize. Hallelujah. Angeke sazihambela kulempilo yokukholwa kulempilo yensindiso ngaphandle kwamoya engcwele. Angeke. Hallelujah. Abese aqhubeke amchaze athi uyi-intercessor. Ngiyamthanda uPaul mayibhala lapha kumaRoma. Athi thina sibuye sibe nawo unhlanhlatha. Ngathi ukuqashuke nje uline. Ufike endaweni yokuthandaza ungazi ukuthi yithini. Hallelujah. Ufike nje endaweni yokuthandaza aphela amagama. Abese athi uPaul kodwa yena he becomes the intercessor. He intercedes on our behalf. Abese athi usuke esengasadingi amazwi obuchule kepha he intercedes with groanings that cannot be uttered. Uzwe ukuthi ngingenile egumbini lokukhuleka kodwa ngiye ngalahleka ngangazizwa ukuthi ngithini. Mhlambe ufike wancwina, mhlambe ufike kwabebezela umlomo kwehlinye embezi. Hayi ukuthi akwenzekalanga lutho ubebubula. It's just that the groanings bezingeke zaba uttered ngaleso sikhathi. Wena mangabe ungakwazi ukukhipha amazwi khona oye wahlala endaweni yakho wabubula. Ubengasadingi wena ke lapho ubese kudinga nje ukuthi ube present abese yena wenza umsebenzi. Uhlalele lokho kuthina
ukuthi thina when we are absent abe present yena to do into okumele ayenze. And into emnandi ukuthi yena when he intercedes, uthi Paul, he intercedes in alignment with the will of the Father. So thina mhlawumbe uba wena bawuvule umlomo bawuzathandaza ugeje kodwa ngoba uye wamthethela yena uye wa-aligna your will and the Father's will. Thandazo waya ngqo. We should allow him. Asingene closet sikwazi konke. Sometimes kufanele kufike uhlale. He understands. He understands even the language of tears. uNkulunkulu akasidingi samaciko phambi kwakhe, usidinga sikhona. Hallelujah. Hallelujah. So uma ngabe ke usenza isikhathi sokuthi noma kunje kodwa ngizoza availa, uyawenza umsebenzi. Ngicela nje ukunazisa ngaye lo muntu osinxuselayo. Hallelujah. Hallelujah. Bese athi he is the strengthener. Strengthener. Umuntu ogijima nawe wena ungagijimi. Hallelujah. Umuntu othi usendlini sisi uza ukuthi futhi angiye enkonzweni. Futhi yazi indlela engikhubeke ngayo angiyi. Hallelujah. Hallelujah. Ulale futhi uconclude ukuthi angiyi. Futhi uthi nakwiveke ezayo angiyi. Uthi futhi uzophela lo nyaka ngingayanga ngoba ngikhutshwe khona. Hallelujah. Kodwa kusho ukuthi bawudecide ngolwesibini ukuthi awuyi. Kusho ukuthi ngalesikhathi ukhubeke kunamhlanje Sunday. Wathi moyi digest angithi niyakwazi ukuthi ukukhubeka uyakudigesta. Ikithi nje sayidlulile moment ufika endlini kube ingona udinwa. Nina nisindisiwe ke bazalwane kusho ukuthi nina hayi nisindisiwe ngicela nisishayine izandla. Anikdigest ukukhubeka. Ayenze uqona idlulile lento. Kodwa uye ngokumana ufutheka nje uziba eya Sunday kona olwesibili namhlanje kodwa hayi uyazi ave nisindisiwe. And then uzonquma ukuthi abasayi kungibona. Hallelujah. Kodwa kusho ukuthi no man ubungekamdedeli ukuthi akustrengthenishe. Ubungekamdedeli ukuthi akustrengthenishe. Yena ke umkhuba wakhe mayizokustrengthenisha akafiki athi hey yimlo sengizokustrengthenisha. Uqala nje ngokuthi uthi uya ku YouTube uvele ufike uthole intshumayelo nje ezokuthi uze ukuthi hey yangihambilisha ke manje kuleli hashe bese ngiligibela. Hallelujah. Akazusho ukuthi mina ngizokustrengthenisha. Hallelujah. Uthi uyaxoxa xoxela udadewenu ukuthi nje umzwila kwathini uvela ufika udadewenu ela ethi kodwa phela nawe bawurongo nje na kanti wena ufuna ukuthi kwenzakaleni mangabe urongo ufuna ukuthi ubrushwe umoya ngcwele ke lo uya ngokuthi hey abengeyini azangibize lecaleni singazi asho kukhona obani nobani mhlambe nina ningaze nikhubeke futhi ukhubeke phambi kwabantu. Hallelujah. Athi udadewenu kodwa nawe lento bawuyenza uyenze bebhekile abantu. Usemsebenzini ke lapho. Hayi ngengisaya mina enkonzweni. Kodwa no. Athi udadewenu hayi kulungile. Ulungile ungayi. Umoya ngcwele ke uyaphoxana. Akufikele ngolwesihlanu. Angazi ukuncenga ukuthi zenkonzweni. Akutshele nje into eyi1 athi yazi ukuthi bazaqhubeka ungekho. Athi futhi yabona nje ngibungekho uzoba namandla kakhulu.
una indlela yakhe yokungena emntwini. Futhi nje angene ufikenyelele kwipoint yokuthi ngiyathoba. Phakama wena. Hallelujah. Ngomgqibelo usaconcludeile ukuthi awuyi kodwa nje in the middle of the night. Hallelujah. Kube khona nje into ethi hayibo kanjani ukuthi ulead worship udube wena aqale nje akugibisele ngezithelo zikamoya athi awazini to be patient just as Christ has been patient with you. Hallelujah. Hallelujah. Nabathanda yini abantu abashumayela bajuluke. Ngibona indlela eseniyona manje ngoba nangu sengithe ukuthi nizoba right angizujulukela nina mina. Kude kabe South Africa akukho la ngizadlula ngigeze khona manje. Ngithe ngicela ningithande nginje. Hallelujah. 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 Abuza ukuthi uma ngabe umfowenu ebonile konje kumele umxolele kangapi kuzifikela nje lamavesi uthi uthe 70 times qonba bekusawo kokuqala sizabe times enini lo 70 uwehle. Hallelujah. Hallelujah. Bonakale ngawe ekseni. Hallelujah. Ngani ngoba uyaqinisana uthi eqinisa ekubeka kwi-position of humility and akunikeze i-correction because ekugcineni kosuku singabantwana bakaNkulunkulu njengoba kukhona ivesi ethi masicorrectwe ngokuthandwa noma ngothando kusho ukuthi kukhona uburongo. So uma ngabe wena uzothi kulento yokukholwa awusezuba rongo sho ukuthi siyamqambela uNkulunkulu owayethe masicorrectwe kanti ucorrectwa kanjani ungaronganga. So kumele ukuthi uunderstand lapho ukuthi kwakhona ivesi elithi xolelanani nekulanga phakathi kuthiwa indaba yeningazi yecourt mayiqalwe la sho ukuthi langa phakathi siyakholwa ukukholwa sigcwalisiwe ukugcwaliswa kodwa kusho ukuthi la ngaphakathi kuyanyathelwana uyiva lento evesini ukuthi indaba yethu ayiphelele la before iziphume. Hallelujah. So uma nekuvusela nje lezo zinto ezincane bese ziyakuqinisa. Hallelujah. Ngoba ukhonela lokho ukuthi aqinise uthi uJesu bekusakuningi ekumele ngimtshele wona uthi kodwa manje you cannot comprehend ukhulu kakhulu athi kodwa mangabe esefikile umoya oyingcwele he will guide you into all the truth. Hallelujah. Ngumsebenzi kamoya oyingcwele ke lowo to guide abantu abaholele kulo lonke iqiniso. Hallelujah. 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 Umsebenzi kamoya oyingcwele mhlawumbe nina eSwaziland ni right. Umsebenzi kamoya oyingcwele eSouth Africa uke ukhulume babese bathi Vespa. Hallelujah. eSouth Africa baba uyabuzwa nje ukuthi kuvespa lento eshoyo. Ningakhinde caweni sanukhinda niyakholwa Vespa. Uthi mawugijima eBhayibhelini uyobheka igama lesikhinda alikho nokuba khona. Futhi nje mayithi Vespa uqinisile alikho lolo verse kodwa kusho ukuthi ushila umbhalo wathi njengoba ehlala kunina uzoniholela kulo lonke iqiniso. Uthi uJesu kuningi engabe nginitshela kona kodwa anizukwazi ukugodla engekahlali kunina. So elinye iqiniso nizalithola kumoya ingcwele ningangalibheka la nilithole kodwa kukhona ozoniholela kulo nelingalotshwanga iqiniso. Uvesi bani umthola when you are in fellowship with the Holy Spirit. Hallelujah. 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 When you are in fellowship with the Holy Spirit, kukhona izinto azakutshela zona ezingekho la, ezingalotshwanga la. Kodwa futhi mangabe uphenyo uzothola ukuthi they are not in contrary ngoba akakhulumi okungokwakho. Usho njalo uJesu uthi whatever he hears he will pass
pass it to you. He will not speak of his own. So uzothi mawuzopheqa lana uthola ukuthi lokho akushoyo noma kungekho kodwa kuphikisani nokulotshiwe. Hallelujah. He brings irema word yangaleso sikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Sasawathola phi ama cases wabo gender based violence bazalwane eBhayibhelini. Ngoba ngalesa sikhathi they were not exposed to it. So manje lento idinga ukuthi umoya oyingcwele opresent kulesi sikhathi okwenzeka khona lezi zinto lezi kuba uyena who convicts us ukuthi sidila kanjani nalokho kwesikhathi. Ngeke silithole ivesi elidila no gender based la. Kodwa sinayo umoya oyingcwele ozosho ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu senza njani ngo gender based. Hallelujah. Hallelujah. Because he guides us into all the truth. The present truth. Hallelujah. Moya lo ingcwele. Umuntu moya ingcwele. Umuntu moya ingcwele ongawuyena umuntu wasesontweni. As fellowship naye la. Ufellowship nawe nanoma ikuphi. Ingakho phela kwasusa iJerusalem nentaba yamaSamaria. Kwathiwa uzohlala nathi la. Uphela uthi kanti anazini ukuthi imizimba yenu ithempile likamoya oyingcwele. So uhleli la eofisini emsebenzini unomoya oyingcwele. Hallelujah. Esikoleni unomoya oyingcwele, ekhaya unomoya oyingcwele. Akayena umoya wesiganeko. Akayena umoya obhuquzisa abantu. Lapho usuke emanifesta ngoba kuhlangene abantu aphila kubona. Kodwa umoya oyingcwele ukhona ngisho ekhaya. To correct you ekhaya ezingane yasekhaya. To correct you as umama, to correct you as a leader. Akawuyena umoya wesonto. But umoya oyingcwele oshape i-character yomuntu osindisiwe. I-character akuyona yasesontweni, yasekitchen, eyasestradweni, yasemall. Hallelujah. Umoya oyingcwele, he is the one osinikeza isithelo sikamoya oyingcwele. Mawuhleli nomoya oyingcwele uyaba naso isithelo. Galatians 5:22. Ziyabalwa izithelo zikamoya oyingcwele. Athi kukuthandana i-gentleness, athi patience, azibale zonke. Lokho kutholakala kuphi? Because you are in close fellowship with the Holy Spirit. Awukwazi to produce fruits apart from Holy Spirit. Abese athi uJesu nina niyokwahluka ngezithelo. Ubani onikeza izithelo? Umoya oyingcwele. Asikwahluka ngegift kodwa sehluka ngesithelo. Asikwahluka ngokushumayela ngokuprofeta kodwa ngesithelo. So ukuze kuvele isithelo from the gift kumele kube umuntu ohlala nomoya oyingcwele. Usolile kulo lonke iqiniso. Angani kuke ukunikeza nje ukuthi uhlole. Angani kuke kwaprofeti intombazane, iprofeti waPaul, ithi lezo izingceke zaNkulunkulu. Yayiqamba amanga yini? Yayingaqamba amanga. Kodwa kwabiza ukuthi kube khona abantu abane-fellowship kaHoly Spirit abakwazi ukuhlukanisa umoya, abakwazi to discern ukuthi noma elikhuluma iqiniso lelo kodwa isource is not the Holy Spirit. Yebo ngiyamuzwa futhi kuyikho kodwa the source. Sekumele manje kudingeka umuntu okwi-fellowship ezokwazi to discern iphimbo ngoba not every voice you hear is of the Lord. Hallelujah. Umuntu umoya oyingcwele awuprofethwa noma ibani. Kwilizwe likamoya nabathakathi bayakwazi to tap. So umthakathi uyakwazi to prophesy. Sangoma siyakwazi to prophesy because ilizwe likamoya livulekile. Livulekele those who want to operate in it. And liyambula, liyaveza ilizwe lakamoya. Bese sekuba umehluko ke ukuthi wena wambulelwa ukuphi. Ngoba nasemkhathini bayambulela. Bese bambulelwe bekuKristu. Uma ngabe uhleli ugcilile uyakwazi ukwehlukanisa ukuthi lesi prophet yiso but the source. Hallelujah. Discernment of spirits.
Isikuthola kuyena umoya oyingcwele lokho kuyisipho sika moya oyingcwele. And akasigodla uma ngabe usifuna because siwusizo futhi siyisidingo. Hallelujah. Ngizonikhuthaza nje ukuthi asike sibuyeleni kumoya oyingcwele. Ebudlelwaneni singamlimit to a Sunday service, to a church service, but abe present ezimpilweni zethu. Abe present bengekho abazalwane, because into eyenzakalayo uma ngabe umoya oyingcwele umenza umuntu wesonto, i-awareness yakho kuba ukuthi abantu bazothini. Kanti when you are in fellowship with the Holy Spirit, ngisho uwedwa bengakuboni abantu, kodwa kuba khona into ekukhuthazayo that you do right. Hallelujah. Akukhuze nje umoya oyingcwele ungawuhloniphi umsebenzi. Akuvusela ivesi athi yonke into oyenzayo must glorify God. Athi yonke into oyenzayo, do it as though you are doing it unto the Lord. Njengoba ula emsebenzini, serve as though you are serving God. Njengoba ukhulisa labantwana bakhulise, wazi ukuthi ngibakhulisela uNkulunkulu. Hallelujah. Njengoba ngiwulo mama lo baba ngizomkhonza as though I am serving the Lord. Hallelujah. That is the work of the Holy Spirit. Ushape ikhaya umoya oyingcwele. Akakusizi ukuthi uhlabelele kuwabantu. Akakusizi ukuthi ubeke izandla baphile. Angani bafikile kuJesu bathi yiwe Jesu ngegama lakho senze lokho, wabese wathi uJesu hey anginazi nina benzi bobubi. Yini eyenza ukuthi ababize ngabenzi bobubi noma bebekwenza? Ube niyaqaphela abazalwane, uJesu akaphikanga, akabaphikisanga ukuthi bebekwenza. Kodwa kuye kwamela ukuthi kube isithelo ke manje esi-assessayo ukuthi uJesu yena uthini. Yes, the gift was there and it operated. But manje isithelo. Bheka isithelo. And isithelo usitholaphi? Kumoya oyingcwele. It is the fruit of the Holy Spirit. Niyazi ukuthi thina esi-gifted into embi iphi? Ukuthi igift isithandwa sami iyasebenza. Iyasebenza igift. Ungavuka emfaneni namhlanje ufike umela. Izasebenza igift. Hallelujah. Ungavuka emfaneni ufike umela. Izofika isebenza igift. Ungashiya endlini ungakhulumisani namuntu, izafika isebenza igift. Why igift izasebenza? Ingoba vela kuyona yokukhonza wena eyokukhonza abantu. So ngalesikhathi umela uNkulunkulu yena uconsent ngabantu not ngawe. Eyakho ke indaba kunesikhathi sokuthi niyixoxe. Kodwa njengoba igift isebenza akenzeli wena ukuthi kwathiwa uanointed upowerful. uNkulunkulu ubheke labo bondlayo. Ingakho futhi nokwe bekumele kwenzeke enkonzweni mawuminister ngisho ungekho kwiposition kuzokwenzeka ngoba uNkulunkulu ukhathazeke ngezimvu hayi ngawe. Ukuthi ke useyibekile kuwe akazuthini kodwa kumele ukuthi isebenzile. Futhi sometimes akukona nokuthi uthandazeka kangakanani, uNkulunkulu ubheke isidingo sebandla wabese waveza wena ukuthi isidingo sidlule sebandla nothi sakho. Ungathi wena uNkulunkulu ngigobe mangiqala ngibamba imic bawe kube ngathi uthandazile kanti uNkulunkulu bazi ukuthi kumele bedeliviwe labantu. So noma ngabe wena unje kodwa igift izosebenza ngoba ngibheke bona hayi wena. Kunesikhathi se-assessment lapho ngizabheka kuwena isithelo. Hayi anginazi benzi bobubi. Hallelujah. Hallelujah. Umsebenzi wamoya oyingcwele ke lo. Umsebenzi kamoya oyingcwele owenza ukuthi out of igift erephiwe kutholakala isithelo. Ngoba igift elambathayo ayikhosti ibandla, ikhosti umnikazi wayo. Hallelujah. Hallelujah. Igift elambathayo bazalwane has got nothing to do with the people that you are serving. It has got something to do with you at the end of the day. Uma kuthiwa siyobuzwa babe bengekho besibashumayeza kube kubuzwa bebeshumayela. Hallelujah. Hallelujah. So if we are in close fellowship with the Holy Spirit, siyanqandeka. Hallelujah. Ikhona igift kodwa kube semthandazweni wakho ukuthi ayikhashwe icharacter, ayikhashwe isithelo. Yes uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ungicobile kodwa uma ngabe ngifike emall
umuntu obengibona Sunday ngishumayela esengibona ngolwesithathu emall uzokhona yini ukungikhomba noma uzomangala athi akena yini lo obeshumayela athi hayi athi iwele lakhe yini sesukile umuntu wegift sekumele kubonakala isithelo manje ngoba isithelo sona sikuphatha nanoma ikuphi igift ifunctiona makumele uyoseva isithelo siseva nanoma inini nanoma ikuphi siseva size siseve nawe uqobo kanti igift akuyona yokuseva wena yokuseva abantu kodwa isithelo sibuilda wena konke ke lokho sikuthola uma ngabe simenzile umngani umoya lo oyingcwele moya oyingcwele sengivala bazalwane ngithemba ukuthi usengivala wamaka uyena lo wabefundisi ngibona lo wasengivala wabefundisi ngiyathemba ukuthi akuzubuyena uke wafika uPaul masifunda kwincwadi yabase Korinte ufika uPaul incwadi yezenzo chapter 19 uPaul eseKorinte decide ukuthi kumele aye eEfeso lithi izwi lenkosi uPaul usedabula la eEfeso abese ayodlula esinagogeni endaweni yokukhonza uma ngabe efika uPaul kule ndawo yokukhonza yazi angitshelwanga ukuthi nginesikhathi esingakanani la abazalwane ngumshumayela ngiqala ukushumayela la so sengiyijwayele le ndawo noma ingajwayeleki ngokusebenza but uyabona mawujwayela ukukhuluma uPaul ufika kulabazalwane kuthiwa ama disciples bahleli la bahlanganyela kusho ukuthi it's a church service observe uPaul aba observe bayakhonza ngiyabona ukuthi these are disciples of Jesus bayakhonza la kodwa uma eba observe labazalwane uActs chapter 19 mawuqala ku verse 1 bazalwane uma eba observe labazalwane njengoba bekhonza abona ukuthi hayi khona ukushodayo khona ukushodayo bayakhonza kona bakhona basenkonzweni kodwa khona ukushodayo abeseke uPaul in his humble place angagagameli decide ukuthi angeke ngibabuze athi bese nike namamkela yini moya oyingcwele ubuza kubazalwane the disciples of Jesus Christ abasenkonzweni kuthiwa ubathole bese sinagogeni bahleli la kuyakhonzwa kodwa afika umpostoli athi mayibheka athi khona oshodayo athi kodwa ke angeke ngingagagameli angeke ngizibuzele mina bese namamkela yini moya oyingcwele kusho ukuthi ufike ebantwini abakhonzayo kodwa noma bekhonza ulwazi likapheleli haleluya bazwakale labazalwane bethi bese ngiyekezwa nokuzwa ukuthi there is such person called Holy Spirit senihlanganyele kangaka senifundisene kangaka senithandaze kangaka nahlephula isinkwa kangaka moyingcwele animakamukela umoya anazi nokwazi ukuthi there is a person called Holy Spirit kusho ukuthi ufike ngiyabathanda labazalwane kusho ukuthi ufike kubazalwane abavumayo ukuthi asazi ngoba kuyenzeka ukuthi ukhonze uzitshela ukuthi uyazi kanti awazi okanye noma wazi kanti kunolwazi olicindezele kusho ukuthi ufike kubantu abanendlebe ezifuna ukuzwa kubantu abamoya ufuna ukufundiseka lithi izwi lenkosi and then uPaul had to pray for them bamamkela umoya oyingcwele and they began to prophesy they began to pray in tongues hallelujah because noma bebekhonza
kodwa abavalanga amadlebe esifundisweni. So inkinga lapha yakwangabona abazalwane ukuthi bakhonza bengenayo umoya oyingcwele. Kwakuwukuthi futhi are they open yini? Ukuthi there is such as Holy Spirit. Because ngike ngizophela mina kuthiwa singamcimi. Ngamanye amazwi lento yoku-operate kamoya oyingcwele noma ehleli kuthina. Kodwa i-operation yakhe is dependent nakuthina somehow. So kunesikhathi lapho uzomcima khona. Hayi ukuthi uyena ongafuna ukufunctiona, kodwa ulo the beholder efike kwisikhathi sokuthi imcime. Efike kwisikhathi sokuthi imgrieve. Ayimgrieve ukuchaza ukuthi akekho yena. Ukhona kodwa ucindazelwe yibeholder. Hallelujah. Hayi ngoba engekho. Uhleli kuwe umzimba wakho usayilo ithempile. Kodwa uthe noma uyithempile, wahamba naye ethempile, wayohlala wazinza naye esonweni. Ukhona. Kodwa wena mnikazi wakhe umswitchile. Futhi akavelanga waswitcha, uqale wathi hayi. Waphinda wena waqhubeka waphinda futhi wathi hayi. Wabona ukuthi no sekufike kulesi sikhathi sokuthi uhayi akamuzwa, angibe khona kodwa ngithule. Kwenzekeni lapho ibeholder iye yamkhwentsha umoya oyingcwele. Iye yamgriva, wadabuka umoya oyingcwele. Kuthi noma umoya oyingcwele ubezokuhlebela ukuthi namhlanje asihambi kanje, kodwa kusho ukuthi ngoba kade ungamlaleli akuye kugileke. Do you know ukuthi ezinye izinto singena kuzona it's because thina besimkhwentshile, hayi ukuthi ubengekho available ukuthi asigodle athi hayi suhamba la. Uyazi umoya oyingcwele ukuthi kade ngithi hayi kodwa angalaleli. So what's the use? Akakayozifikela khona evukusha. Hallelujah. Phela makuthiwa sivuna esikutshalile kutshalwa yithina. Hallelujah. Ngeke lize lishintshe lo lizwi ukuthi kwayithina siyatshala bese sesivuna lokho esikutshalile. Awukwazi ke ukuthi utshale i-orange wena ubese ufuna ama grapes. Hallelujah. Hallelujah. Uvuna lokho okutshalile. So sometimes ukungalaleli kwakho kuzokwenza ukuthi uyovuna futhi uvune the very hard way. Kanti uma ngabe nje uhleli umenzile ukuthi umoya oyingcwele wahlala kuwena nabasebudlelwaneni, kunengozi eziningi ngabe singazigwema. Kuneminyango abesingeke sathrebheka kuyo. Kodwa manje sizithola sesingaphakathi kuyona because we have quenched the Holy Spirit. Ngiqedile bandla. Uma ngabe vala uPaul incwadi yabaseKorinte chapter 2 verse the last chapter yakhona ngiyacabanga u13. Uthi may the grace of our Lord Jesus Christ at the love of God abesathi the fellowship, continuous fellowship of the Holy Spirit ihlale nani. Nami ngisho njalo. May the grace of our Lord Jesus, angivali inkonzo, the love of God and the continuous fellowship of the person Holy Spirit hlanganyele nani njalo njalo.